Sophuza ungazi lo. Songithola kahle. Ubhizi. Thengela ingane ibhayisekile. Eyama inabhayisekile. Ingane yakhe idla ama KFC incishe ingane yami. Uyajika lapho uzothenga ifridge elishasha. Ngenyanga edlule khona lo kade ethenga umbhede. Uzophuza ungazi lo muntu lo. Ubukisa ngami. Kuzofanele ayithole le nto. Kuzofanele ayithole. Yeah. Kufanele ayithole. Yazi ukuthi uzokweqa la. La. Uzokweqa la. Yabona uzokweqa la. Singahlala sihlala umuntu la. Kusifazana. Kodwa manje uzenze inkingi, uzenze nje inje eshisayo. Thula. Thula. Yini manje? Kanti wena futhi Kanti wena ulele ngani, awulale ngani? ngivuka ngoba ngiphupha kabi ukuthi kunomuntu ola egcekeni wenza imsangano la egcekeni. Mina ngiyabethela la ngiyaqinisa wena awulele ngani? We uzokhokhelwa abantu bawuthabethela ekhaya kubethelwa ngumthandazo wona ubhizi ngami. Lalela vele wena awunamali wena. Mina ngidinga ekhokhelwa la. Mina bengizoqinisa la. Kahle khona uyitshela usile wena. Zolo lokho. Kade ngisakhuza indaba ebhayisekile. Uthi musu ukuthengela ingane intombazane ebhayisekile. Uyachiya uyitshela usile. Uthenga KFC utshela ingane yakho uthi ayincishe ingane yami iKFC. Wakwazwa blog. Unonya man. Ingane incisha ingane iKFC. Wakwezwa blog. Uyachika wena uzenza ngcono wena. Uyasuka lapho wena uyothenga umbhede. Uyasuka lapho uthenga ifree. Ulala esikhumbeni ngambe wena. Lalelayo. Lalela. Usukhohlwa umshanelo ke manje. Ngathi uNkulunkulu angayiqalekisa le mithi yakho iphinde lemzini wakhe isiphinda phindekile. Ngeke isebenze. Hayi, usuthatha bukhoma usunencwadini. Lalela. Sengiyakutshela. Yabo konke lokho kwenza la egcekeni ebekufanele kwenzeke la ekhaya. uNkulunkulu uzoguqula sekuphindekile uphinde lemzini wakho. Ingane ngidabukela kuphela uNkulunkulu uzomelana nawe kahle lo muthi le mithi yakho yonke iyafeyila kusukela namhlanje qalekisa ngisho impando ubuyifihlile uyifihlele emsebenzi iyona vese yenza ukuthi wenze nje ufanele isigqoko ngokuthophe ngawo manje mina ungasigumuli vele amehla amacishe wavala ungangivali amehlo ngisalinda ukubona wena ukuthi kwenzakalani ngawo yazi amehla akhabona nezinto ezwrong agcine ebona ukuthi kufanele uthenge KFC uthengele ingane agcine ebona ukuthi kufanele ingane yakho yentombazane ithenge ibhayisekile agcine abona umbhede ukuthi wena kufanele uthenge umbhede wena agcine abona nefridge ukuthi wena kufanele uthenge ifridge kanti kahle umakhelwane onjani ubukisa ngathi sonke la nje base umakhelwane la lalela ngicela lalela manako umakhelwane manje uyazi ukuthi wena la kule ndawo le akusebenzi umuntu njengoba singasebenzi nje thina wena wakhetha ukuzenza ngcono wahamba wakhetha ukuthi wena ufuna umsebenzi singasebenzi thina wazenza ngcono kuthe kusenjalo wena ubhizi wenza izinto thina singakhona ukuzenza thina kahle kahle vele nibukisa ngathi futhi ukuthi angimemeze ngitshele bonke umakhelwane ukuthi abavele benze nezimfene zabo kuvele gidagida imfene le lalela ke ukhuluma ukuthi ugadwa izimfene awufanele lo mlomo wakho emkhulunkulu lalela mina umsebenzi wami wezandla unuka amakhanda abantu khona engibhadanisa ngakho anakho ngihamba ngomshanele awuholi yini wena mina ngiyahola ngamakhanda usuzathenga yini yona leyo ephethe uzolithola inqina lengududu inqina lengududu le lalela leyo ngududu yakho kuyokhala kwakho ukuthi mawusuka lana nje izokhala uNkulunkulu bese nawe uzokhaliswa kwayo futhi uyathakatha wena baba usomdala uzana nabo umuzi wakho na ukuthakatha kuphela ngisho abehlo ngahacabisa wenzeni kodwa namhlanje yonke imithi yakho ngiyayiqalekisa ngeke isebenze ndawo okay mana hamba uma ngabe mina ngiyathakatha wena uthakatha awulele ngani ngalesikhathi yini ekuvuse kusuku ungayile ukuthi kahle kahle ubuya uyazi ukuthi bengikade yona kade ngazi ukuthi yona yesakatha wena lalela ke ndoda ndini mina nginedalwaza ukuthi ezingibhekile yezwa ngiphuphe kabi ukuthi kunomuntu egcekeni ngiphica wena uyakhela esasoke leso sidalwa ukhela ngizokhela la ngizobethelelana ngizobethela
kulungile-ke qhubeka nokubethela kwakho uNkulunkulu uzomphendulela wena qhubeka nomsebenzi wakho Ngiyabuya. Hamba.